Ngiphinde futhi lenkulumo ukuze abantu izokwazi ukuthi ingene kubona igxile ngoba mhlawumbe uthola ukuthi abanye abantu into baye bengayizwa kahle. Ngiye ngisho ngithi inkulumo nginayo ilungelo kuyenza ibe namaphathi ukuze abantu bezoyizwa beyiqonde. Ngani zakwethu awehle lo moya wokuthi kubanjiswe ingane esazoba nempilo yayo, esazoba nekusasa layo. Ibanjiswe umuntu owashona engagananga wasina. Bese leyo ngane ihlaliswe emsamo laphana kuthiwa ibambele isazoba nempilo yayo nayo leyo ngane. Angikuphinde ngithi mina ayehle lento ukuthi uma ngabe ukhona u-anti like awungagana umsola like awungagananga bese kuba ukuthi mase kumele kwasekusele umshado kuphela mase eyiswe emzini wakhe ebanjelwe ingane esenempilo yayo kusamele iphile. Ihlaliswe ebhokisini lapha kufike kuzocinyelwa kwenziwe yonke imdadi kusuka kwimbuzi kusuka lapha na kubike kuzokufika kuyibulawa inkomo yomncamo yonke into iphinde ibike emsamo ngenhla twisi yaphuma iphinde ibike esibayeni ingane iphuma ifaka imvakazi ngoba kunento kuthiwa imvakazi uyifaka kanye umuntu esifazane awuyifaka kabili. Ingakho ngisushado kwesibili amika lingakho ngisho usunesigcawu sesibili awukwazi ukufaka imvakazi kwesibili. Ngizoyichaza lesigcawu sesibili. Umuntu esifana negcawu eziwu2 kunesigcawu okumgonqo wakhe umemulo. Ayithi nje umkhwenyana lobole waqeda lapho mhlawumbe bakhona wayishilo ukuthi ingane yakhe uzoyimulisa lapho washona. Leyo ngane leyo kufanele yenzelwe umemulo lo abantu abaningi abawuxuba nalento abathini umkhehlo bese bebona kunesigcawu kunomhlwehlwe bese bethi umkhehlo. Cha, umkhehlo ubungembuzi mase kunomhlwehlwe kunesigcawu okusho ukuthi bekubhanqwa. Ngiyazi ke lenkulumo futhi abantu abayizwa kahle. Madoda ngani zakwethu ake ngiqhubeke lenkulumo engiyichazayo. Awehle lo mkhuba ukuthi ingane intombazane eba negcawu eziwu2 kunomgonqo kunodwendwe kuphela. Emgonqweni ayifaki imvakazi lokho kufihla ubuso. Leyanto umuntu uyifaka kanye. Kunengane eziningi ezimelwe impilo zamantombazane eziziyabhuyabhanyana eziphuza utshwala kwamanje yabambela udadewabo incane. Leyanto ayisuki enginobufakazi omningi kalula. Ayisuki leyanto kalula usuku unenhlahla ngampela mawuthi isukile. Ngoba yonke into enzakalayo iwumcibishi ngisho umuntu owumagotshana uyahamba enza umbonda ashisa inyongo kusasa ngoba leyanto isazomhlupha lento ukuthi waba umagotshana. Kanjalo nezidwaba mangabe amantombazana ekade eyizitromisi efaka idwaba ngokomthetho lowo muzi lo kumele ubulala imbuzi lowo muzi bekhunyulwa idwaba ngoba isidwaba sigqokwa umuntu osekulungela ukuthi useyoba unkosikazi noma usewunkosikazi asiqokwa umuntu osayintombi. Abezwa futhi inkosi yami showcase. Yabona Nkosi siphila kanzima kodwa kusikhathi samanje ngoba ukhuluma ngesizulu abezwa. Ngithi mina isidwaba kasona lesi esuke sigqokwe ezidromisi ingane kade umagotshana ishisa impepho amikalishisa lethu inyongo yokushisa inyongo yenza umbondo ukuthi yoshisa inyongo lapha nalapha yayikade yenza ingane umagotshana khona ngoba kusikompilo ukuthi kumele kwenzeke ngoba kunezinto kumele uzazi ukuthi izohamba ivele ethu inyongo lapha na uyishisanga. Kanjalo nomuntu kahle kahle makade ezitromisi efaka isidwaba engayena umfazi ngoba ungena kosidwaba okhalweni lakhe basuke bezoyinika ukuthi abakubo kusho ukuthi lo muntu usewunkosikazi. So lonto kumele mangabe uthi ibambe izitromisi igezwe ngembuzi kulowo muzi kubulawe kuthathwa inyongo nomswanzi igezwe ingane isusu idwaba kuthiwa sinikhumula idwaba bese ikwazi ukuthi ingane iqanyule into zazo. Angikho lapho kugqameni kwento zeingane ngisekuthenini musana ukubambisa izingane ezisencane. Ake nje uyinika isikhathi uhambeke labafethu ethu abangangathi ababambele abantu kuthiwa bebambele umkhulu othile eGhana bagana bona kuthiwa bambambele mhlawumbe besaphila ugogo lapho kuyibona abagiya ukuthi khawambele umkhulu lapho. Ngoba ngasho ngathi mina nginalo icebo lokuthi yini engumele isetshenziswe kunokuba kubangisa umuntu. Uma ngabe ngekho anto ngase ukugana ongabanjiswa yena ongcono ayingabanjiswa ingane sazoba nekusasa layo. Awuyifaki imvakazi kabili umuntu esifazane empilweni. Imvakazi lokho kulenga okusuke kulokhu ufihla ubuso ugqoka kanye empilweni umuntu esifazane bese kuba yilento kuthiwa
umnyakanye eziyimpapha phela lesiyenza ngalapha koshow insizwa efika igijima uma ngabe idlala nomkawu kuthiwa siyo idwendweni kabani begiye egigi insizwa besiqonda ngqo umakoti mase yacasha edakethi ize kancane insizwa lapha idlala izofuna ukuthatha umnyakanyo abaleke umakoti ayele aphinde abaleke umakoti ayele kuchwaza inkundla kube mnandi kuthiwa siye emdlalweni kwabani. Ekwesinqindi cha ngikwazi angiyiphikisi lezi ndawo ezenza ngesinqindi okwazi kwalezo ndawo ngoba indawo ngezifana thina sikhuluma ngolwangeJakazulu. Ayi ingane zakwethu neyimisa impilo yengane lento yokubambela ingane encane kuthiwa iyogana yokushadiswa lapha bethiwa hayi kuzokwenza kubulawa imbuzi ikhunyule lokhu zegezwe lonto leyo leyanto inkinga ukufa kwenkomo lapha yomqhoyiso ibulawa inyongo lapha bese khishwa inyongo ngisho kuthiwa imcheli yena kuthiwa ichelwa phansi lapha leyanto inkinga yini ngingathatha ihlahla kwenziwe njalo lona ngoba kuzothi uma ngabe liqeda thathe lofaka emsamo ngisho ebhokisini ngihlaliswa ihlahla ngabuza mina kucaca ukuthi la ukhangisa umuntu onjani ongasekho noma okungcono uanti ongase ugana ongayimisele ongazange abe nayo inhlahla uthola umendo hayi ingane esencane uNkulunkulu lenkulumo abayizwa yabona njengoba ngikhuluma isingisi kwabanye abafunde kakhulu abanye bafunde endaweni lapha ezabelungu abayizwa into engikhuluma la showcase. Ukubulawa kwezilwane kukhishwa leyangane kuyinkinga kungconywana ngabe ibambe lidadewabo umemulo mhlawumbe imambele ini hayi udwendwe kuyingozi awu kodwa ngane zakwethu and ngiyazi ubona into ongayisayikhuluma la ungakayiboni ingakenzeki umuntu osondele nayo hayi ingane wani inkosi embona nje bayathanda ukulawula abanye lapha bona bagcotshe ubani ngoba nini inkinga yenu mhlawumbe nini ibona ukuthi mhlawumbe umuntu unento ayihola ngo-social media mina ngiholi ngishisente ngalo TikTok wakhona kodwa ngithatha isikhathi sami sokuqwashisa isizwe ngoba abanye bagcina sebenezondo engento engekho ubone kwi-comment lo muntu une-enga mhlawumbe ijethi kunento yenze yakhe i-content nawe ubone i-content ayiholelana ayinamali uzothi udume lwaziwa abantu abaningi ungenelo ngisho ishumi la emphakathini wami. So ngizama ukuthi-ke akukho lapho kuthiwa mhlawumbe ngenza le video ngidukisa abantu bangifuna ukugeyina imali ayikho imali egena ngo-TikTok qiniso limile awukwazi ukubambisa ingane isazoba nekusasa lawo lempilo isazoba namaphathi futhi lenkulumo awumbambisi umuntu kulowo mndeni uma uthi ubaba wakho washona engaganwanga sekumele kube ukuthi kungacinga ubaba osemdala oswakwenza konke kube uyena obangiswayo ukuthi hayi akabambele umfowabo noma umuntu wasemndenini hayi ingane isazoba nekusasa layo. Nkosi yami le nkulumo showcase nje abantu nesiqiniseko sokuthi abayilalele kahle le nkulumo abayizwa kahle. Hayi utata ukhona umuntu ethumaze endaweni wambambela ubani isazovuka le nto awutshelwa yimina ngishaya ukuthi kulowo muntu isazovuka. Ingakho kwezinye indawo wathi uthi uyalokhuza umuntu washona semfaka imvakazo wesibili liyabuza ithi umfaka kanjani imvakazo wesibili ayini imvakazo Nkosi embona awukwazi ukuphatha inqimbi kabili isinqimbi kabili hayi wembambele nje ithongo liye understand leya nkomo kuze kubula inkomo umqhoyiso kube uyena oyiphatha ngomese uzoyilokhuza kanjena abhobose lapha kukhishwa inyongo kufaka ubuhlalo la enkomeni yena osuke kwenza lo osuke ephila. Lanto ijule kakhulu ingane zakwethu ijule kakhulu ayibafundi abantu athi banobulovanyana yabona imfuna umuntu ongasazi kwayibona abantu abadala kwayidala ukuthi yini lonto. Ningababambisa abantu bafethu abazingane abasenekusasa ngiyakhala kakhulu kusho mina bafethu ngiyanitshela ngempela umzulu kaphathisa ngoba ngikhulumela udaba nje ukhokho kokungcola ncwala ayikho futhi enye indlela. Ngiyabonga ngethuba.